asilungiseni indlela yethu. Ama ministries ayengakhelwe imali inyuku, ayakhela umbuso kaNkulunkulu. Nize nibone bazana ukuthi ninamandla angakanani, nikwazi ukudonsa amabandla amadala ekade enenkambo enhle, nakwazi ukwaguqula alandela nina ngenxa ukuthi bethi bajaha abantu ukuthi bengezikini. I-assembly yayingagqoki kanje, i-faith mission yayingagqoki kanje. Namhlanje kodwa isigqoka njengani. Ninamandla, ake nilungiseni kuze ivangeli lethu libe clean, lihlonipheke. Singayifuni inkazimulo, sibe inkazimulo. Bangibuza abanye bathi wenziwa yini memela ukuthi ungazi uyosebenzisa security? Ngithi cha, ngisebenzela ukuthi ngingayemi ngoba abaningi bayenyiswa ukufuna imali. Bayafika abantu lapha abaphulukiswa kwakhona emsebenzini, aphuma umuntu ese-right, abasuka kosikhawini, abasuka kuphi khona, uNkulunkulu uyafika asebenze. Balindele ukuthi mhlambe bazofica omunye okwangixoxela nje wangaphezulu zakheni, wathi abengithi ngilindele indoda enomkhaba omkhulu, belindele nekhaya elihle, kwathiwa uthi nje ikhaya ligcwele uNkulunkulu. Ayikho into emnandi njengokubona umuntu egula ethi ngithe ngithi ngivulisa ngongavele ngaphila. Kulethwa abantu lapha ekhaya abafaswe ngisho nangeintambo. Akusilona ikhaya ungalethemba mawulubuka, kodwa ukuphila khona. Into ke ngisizayo iyodwa, ngimi kulento engayitholayo.